Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel ethi yunqa phambili umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba laphana uwelile mchunu usegxeke abaculi bakamaskandi ngokuthi abamphushi umculi uma yenza kahle kodwa umculi uma ukuthi ucule into ebhedayo yena mculi abamphushayo laphana wengane zakwethu. Lokhu ukusho emva kokuthi kube khona umculi laphana okhiphile laphana okuthiwa i-celebrate elisha laphana wengane zakwethu ocule ngendlela nje ehlukile engajwayelekile laphana wengane zakwethu. Ngale kokhuluma kakhulu nje sizodedelela iclip uzwelile ukuthi utheni ngenkathi egxeka abaculi bamaskandi. Nje lezi banomona kangaka siphusha lesi sithutha nje lesi seqoqo ngoba siyabona ukuthi sibhedile athi bengamphushi ngani lo mfana lo wasikhomfoza lo wabuka mgodi lo okhipha into esile uluve bemiyekeleni umjabulisi babemiyekeleni abamphushi umuntu wenze kahle lapha izinsha kuphusha nje umuntu osuzile yabona lokho kusuzile baqhakambisa ngoba nje ngekho nje nomuntu angapostwe umhlaba wonke usuzileke bajabula owenze kahle thina ngathi bafile awunomona abaculi bakamaskandi. Usho kanjalo kuwelile mchunu ngiyacela ukuthi wenze okulungile ucinze usubscribe ucinzele nebhelu uze njalo uzothola ama notification masiposta ivideo nje siyi channel siyabonga.